iphenduleke same time ngiyayiqala into enje empilweni nami akazi yenzeke ngiyayiqala. Ngane zakwethu angithembe nonke nikahle, angithembe nonke niyaphila. Nge-25 zaka October kune video la engayipostayo, yabona uzoyibona iphiniwe la, iphiniwe ku TikTok kwami, video yokuqala nje iphiniwe nizoyibona. Ngaposta wona leyo video leyo kade ngiyo hike yabo, kade ngiyo hike lapha entabeni. So ngase ngifike lo muzo ukuthi ake ngihlale phansi ngikhuleke, yabo, khuleke ngibiza yonke into engiyifunayo, ngicela yonke into engifisayo empilweni yami ukuthi yenzeke, yabo. Ngikhumbula kahle ngambiza uShembe ngacela yonke into impela, ngicela yonke into, yabo. Okay, kulungeleke. Endleleni yami ebuyayo ngicoshe nganali ifoto la kwaShembe, yabo. Ngapha linamakhosi akaShembe, ngapha linesithombe saluNyazi straight, yabo. Okay, kulungileke. Isizathu esenza ukuthi le video ngicine sengiyiposta ingoba leli foto leli libhaliwe la, libhalwe ukuthi inkosi ngicela inhlahla nemali. Lamagama lawa abhalwe lapha yiwo amanye amagama engawabizayo uma ngabe ngikhuleka lapha yami emkhulekeni wami. Iyona into eyangimangaza kakhulu ukuthi akwenzeka kanjani ukuthi ngikhulekele into manje ebese ngihlangana la isibhalwe phansi kwifoto la kwaShembe. Ngihamba ngala ngathuka, ngayibuza ukuthi kwenzakalani, yabo. Ngayiposta ke video, basha abantu abakushoyo ku TikTok, basho anabacabanga ukuthi mhlambe ngingenza kanjani, yabo. Okay, kulungileke. Kudlule izinsuku ezimbalwa ebese ngithintwa omunye umfo wangasekhaya, sikhule sonke nje nalo mfo lo. Okay, angitshela ukuthi indoda yazi kunomunye umfo engimaziyo lana, uthe company yakhe la asebenza khona, not just any company nje, i-company la asebenza kuyo lo mfo lona, i-qualification yakhona nginayo, yabo. Enye yema qualification wami enginayo nengithanda kakhulu ukudlula wonke lawo enginawo, yabo. Ethi kufuneka abantu mfethu lapho kulo company leyo, yabo. Ngizokuxhumanisa nalo mfo lo, ayangixhumanisa ngempela nalo mfo, ngimthole efonini esikhulume, mfethu phela kanje kanje ngifuna umsebenzi. Ethi hayi mfethu, mina into engakwenzela wona nje just ukuthi ngikuprintele out i-CV ngiyisubmit, anginawo ama-powers, yona into engingayenza leyo kuphela. Ngithi okay sharp, ngiyabonga. Kulungileke. Nge-30 zaka October bekulesithathu ngikhumbula kahle, ngahamba ngaya lapha neThemba Lethu Temple, bekukhona uNyazi lapho, belulapho uNyazi. Hambe ngiyonikela yonke imikhuleko yami engangiyikhuleka lapha ya ngiyo hike, ngayibiza yonke, ngakhuleka konke, ngacela konke ngufisayo, yabo. Ngihlale phansi ke silinde sibusiso ke yonke into ibe kahle. Ngazi i-30 lezo ngisendleleni ebuyele emumva ezindlini, ngithola iphone call, yabo. Ngeke ngize ngilikhohle lelo suku, bekuzi-30 impela, 30 October, ngeke ngize ngikhohle. Ngithole iphone call kuyo le company le engiqashwe kuyona engisebenza khona manje. Bengifonele besho ukuthi hayi no, siyacela ukuthi ufike kusasa for interview. Hayi nangempela ngiye for interview, ngishaya into zakhona, yonke into ngenza ibe right. Then the following day after interview ngithola iphone call eshort ndoda uqashiwe ngosuku oluthile aqala ukusebenza. Ngijabule into engingayazi, yabo. Ngijabule nje, ngibe impela nje ngijabule kabi. Ebese ke ngolesine losuka kuwona ke, olesine losuka kuwo ngiliphupha uNyazi, phupha uNyazi straight. Ngiphupha ngathi ngikhona lapha eThemba Lethu Temple, lihleli phansi, lihleli esitulweni, siyanikela lapha yana, yabo. Kunabantu ke bezemva kamabanye, ngiyanikela, ngiphethe nje impela amalokhuzana amaningi, ama-coins amaningi nqwaba, ngiyanikela, yabo. So ukuphupha kwami uNyazi, ngiyacabanga noma ngiyacabanga ukuthi ever since isipani ngisitholile, angaze ngiye noma ngaze ngisithole isikhathi kahle sokuthi ngibuyele. Ngiyafuna ukuthi ngiye futhi kahle ukuthi isikhathi angakasitholi sokuthi ngihambe ngiyonikela, mhlawumbe ngibonga umsebenzi ngoba ngiliphupha yonke lento le isiyenzekile, yonke lento isidlulile, ukuthola kwami umsebenzi, yonke into isiyenzekile. Ngolesine kwakhani ngiliphupha uNyazi, nginikela kulona. So ngiyacabanga ukuthi kufanele ngihambe ngiyonikela, ngibonga umsebenzi njengoba ngangikucelile. Ngicabanga ukuthi kufanele ukuthi ngiphindele futhi ngiyobonga. So ayabafethu mina akekho impela umuntu obuya ngitshela otherwise ngoShembe, akekho bafethu umuntu obuya ngitshela otherwise ngoShembe. Mina imthandazo zami iphendule manje same time iphenduleke same time. Ngiyayiqala into enje empilweni nami akazi yenzeke, ngiyayiqala lento le, ngiyayiqala. Abafethu bekuyilokho ke nje kuphela. Sibonge.